kwabuhlungu kwaze kwabuhlungu kuyankenketha isikhathi manje sokuthi amadoda ahlangana ndawonye yaqala ngqa emlandweni ukuthi mina abantu besilisa namadoda nabafana bephumela obala ngayo yonke indlela yobuhlungu abanabo bayi-expressa through usibusiso. That must be a big question to government. That must be a big question to the whole society. Ngisho insizwa mawustela. Ngisho insizwa mawustela lapha nomfowamthetho lapha kwabakambekezeli eshowe eke ukhale ezimathonsi wathi amadoda azobuhlungu kodwa ngoba amadoda agwinya ngaphakathi aphula athi du. Leyo nto isho ukuthini? Bangakanani abahlenga enhlinini? Bangakanani abazwe pain? Bangakanani abondla ingane ngezone zabo? Iqiniso liyokhulunywa nini between the both parties, women and men. Abanye baze bakhethe ukuba imgodo babezitabala babezinja. Yiyo yonke le nto leyo. Ngakho ke namanje I repeat myself ngithi ayihlale phansi bamba umthetho. Ngilehlangana Zulu, ngilehlangana namaAfrika. This is a time to debate and to get the bottom of this. Engiqiniso malikhuluma. Abantu abafuna ukwamukela ama-challenges, abafuna ukwamukela iy'nkinga ababhekene nazo, abafuna ukukhula. Umsebenzi muni owenziwe ungekho uyaxoxela ukuthi bekunjani kuthiwa kubonga wena uyabonga bonga uthola itoho manje ngixabana nobasi lapho usoloku isihlami ebusweni ngoba impepho yethu omkhulu uyazi izinja lini abafana lokho ama-90s lokho nama-2000 ododela izinto lezi manje makufanele nishiya thina emhlabeni nithi kuyoba njani ngoba iqiniso anifune siyalo nithi niyazi akekho umuntu wazalo asi indlela ibuzwa kwabaphambili. History is more than just a part created by the past. It influences the present and it paves the future. Kubalulekile ukuthi ingane ikhuliseke kahle ayikho into engijabulise ngane zakwethu angixobe zona indaba kodwa ngikwazi ngayisho indaba lo mfana lo okuthiwa uwashesha lo mfana lo mncane ozalwa umfoka khona lapha loBongihlanhla ngibuka ibehavior yakhe lo mfana eqhamuka ekhaya okusengwayo kulo ngiyangizwa nina abantu bakwaZulu kusengwayo amagula ahlale ekhihlisa futhi awadliwe engakhishiwe umbhojozelo kusale zaqeqa. Ngimbona umfana ehlonipha ngendlela ahlonipha ngayo eshebe ifundo nobunsizwa nobujongo waqonywa kwamizwe kwabonga indaba ngabonga mfowethu lapha insizwa lapha osomthetho bekhona lapha ama-TLB ekhona ezodudula lapha kukuhle kudelile ngibona into enhle eqepheselayo ejatshulelwa na umsamo walezi ngane ejatshulelwa woyise ejatshulelwa umkhulu babo ayikho into ekhulisa umfana njengaleyo nibe niyibonele ezinhle nishebe isikole nishebe ubunsizwa nikhule igabeni ofana nikhule zona muzi kaDlokombane sekuyisikhathi nami ngizoyinika isikhathi ngiphuthume ngiye khona kule mndeni ngiyikhalise yonke sibabaze ubuhlungu nobubi obenzekile lapha ekuloya mphakathi ngithi mabhinqa ami zihlonipheni ey'ngozini zomgwaqo njengoba kuDisemba zihlonipheni ngithi mabhinqa zihlonipheni musana ukudlalisana ngey'bhamu musana ukuphanga ubunsizwa amathuluzi asentshonalanga ngey'nduku zikaPutin musana ugama izwa lakhiwa kanjani uma nje ziyahlela ukhalo nala oma-20 funeral uthi hayi ubuhlungu izandla manje betapa igoli iy'ngane inyuka iphila ibuyisa ihlehla inyuka ishibhile ibuyisa idula yini leyo nto leyo ibuyisile lo umhlane ngalezi VIP manje siyabiguqelwa yonke indlela le kuthiwe siwela umgwaqo kusuka bona njalo abazali bethi bengcwaba inja kade inja iphila ubunja bethi hayi siyosikhumbula ke mntanami nazi into esicela inhlanta khona umdoti akho nhlanta vele nje iyabatshazwa ngisho amathuna sakhule ehlukene kithi
Hello Mzansi, welcome to Umkhosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Ngizwe Mchunu speaks about what Usibusiso Lawrence did, and saying ukuthi as men need to speak up instead of bottling things inside, because a man should not cry. Uthi this is the time la South Africa kumele iphakame khona. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. I'm signing out. Goodbye.